Together, growing in faith, changing communities. Igama likayise benendodana nomoya ocwebileyo. The word today comes from Luke chapter 14 verses 7 kuze kube uverse 14. Luke 14 verses 7 kuze kube uverse 14. Lithini izwi likaNkulunkulu namhlanje. Jesus noticed how some of the guests were choosing the best places. So he told this parable to all of them. When someone invites you to a wedding feast, do not sit down in the best place. It could happen that someone more important than you has been invited, and your host who invited both of you would have to come and say to you, let him have this place. Then you will be embarrassed and have to sit in the lowest place. But instead, when you are invited, go and sit in the lowest place so that your host will come to you and say, come on up, dear friend, to a better place. This will bring you honor in the presence of all the other guests. For everyone who makes himself great will be humbled, and anyone who humbles himself will be made great. Then Jesus said to his host, when you give a lunch or dinner, do not invite your friends or your brothers or your relatives or your rich neighbors, for they will invite you back, and in this way you will have been paid for what you did. When you give a feast, invite the poor, the crippled, the lame, the blind, and you will be blessed because they are not able to pay you back. Then you will be blessed. God will repay you on the day. The good people will rise from the death. There are few things that are important. Obviously, there are two sections that this text is dealing with. The first one, he deals with the guest. When you are invited, he says, do not go and take that place of honor, lest someone more important than you comes and you are embarrassed. And that's what I want to first talk about. There's this greater principle that keeps me going and it holds me grounded. The realization that there are people greater than us. Kubalulekile ithandwa zami ukwazi ukwamukela ukuthi there will always be people better than us, greater than us. There is a poem, it's called Desiderata, and I'd like you to search that on Google, Desiderata, just as I'm saying it, and read that beautiful poem. It's something absolutely amazing and beautiful. You are the stars, you are the sun, you are the daughter, you are someone very important. But I'm not the only one who is important. Ngicela ukukhuluma ngento mhlambe iningi lethu elizoyazi. Uma ungumzali uneyingane, ingane neyingane zihlezi zenza izinto zazo. Abantwana bahlukile, nama-families ahlukile. Uma umzali oneqiniso, kubalekile ukutshela abantwana bakho from a very tender age ukuthi mntanami, this world is a beautiful world, but at the same time it is a cruel world. The name of the poem is Desiderata.
Desiderata or Desiderata. That's the name of the poem. Kubalekile ukutshela abantwana bakho, mntanami, you are not the only one in the world. You are not the only one kule family. You are not the only one amongst your friends. You are not the only one even at school. Lokhu ngikushiso yini thandwa zami, kwesinye isikhathi ezabantu akuve kulula ukuyitshela ukuthi yonke into enhle kumele yenzeke kumina. Yonke into enhle kumele yenzeke kumina. Kunohlobo lwabantu ohlezi lifuna izinto ezinhle zize kubona kuqala ozize kubona bodwa. Ayikho into eyinkinga ngalokho, kodwa inkinga enkulu kumina iba ukuthi uma sengiqala ukuba nenkinga, uma sengaphumeleli mina, sekuphumelela abanye abantu. I'm not sure if you see the difference. There's nothing wrong with wanting to be first. There's nothing wrong with wanting to be successful. There's nothing wrong with wanting to make it and cracking it in life. This is all good and well. But inkinga yenzeka mase ngiqala ukuba nenzondo. Uthola ukuthi izingane zandawonye ayisazwani. Uthola ukuthi abantu emshadweni abasazwani, sekuyaxatshanwa. And you soon ask ukuthi, but lenkinga ivelaphi? And bese uyarealize ukuthi kungani kuyena ohlezi eba nenhlanhla yemsebenzi, mina kodwa anginalutho. Kungani kuyena ohlezi eba nenhlanhla yama promotions, mina angitholi. Kungani kuyena ohlezi eba nenhlanhla yama relationships amahle, mina angiwatholi. Kunalento ekufanele ngiyamukele empilweni ukuthi akusizo zonke izinto ezinhle ezizoqala ngami. Lento kwesinye isikhathi ibuye ishaye at a different level. Yabona umntwana esikoleni ongakaze afeyile, we-aisa izinto, eshaya izinto, eqhubeka and successful. Uma eke wafika e-tertiary, wafeyila, abanye balabo bantwana struggle ukuthi bakwazi ukuphinde bounce back. Abanye balabo bantwana struggle ukuthi no man, it's impossible, mina ngifeyila kanjani. No, akwenziwe remark, mina ngifeyila kanjani. No man, there's something wrong with this lecturer, mina ngifeyila kanjani. Mina ngiyaziwa ukuthi ngisiqenge, mina ngiyaziwa ukuthi ngihlakaniphile. Kanti mhlawumbe kuyisibusiso ukufeyila. Khona abanye abantu who've lived so great, so wonderful, and they've lived this beautiful, protected, cushioned life. Ubaba nomama babe nemoto, thina sasuka ngemoto siye esikoleni, sasilandwa, indaba zamatekisi sazazi, indaba zamabhasi sazazi, indaba zezitimela sazazi, and then ushade nomuntu oyi-total opposite nawe. Ushade nomuntu empilweni nithola ama-challenges. Lo muntu akayazi into yokuxakeka, akayazi into yokungabi nalutho, akayazi into yokulala ungadlile. Thandwa zami, uthi namhlanje uJesu
zama ungahlali endaweni ephakeme. Zama ungafuni njalo indawo ephakeme, ngoba ngenzeka kube khona who's more powerful than you, who's more qualified than you, who's more equipped than you. Lento mina inginikeza inkonzo yokwamukela. Yes, do your best, do your bit, but funda ukwamukela. Angithathe a typical great preacher, Tata Father Martin Kambule. That man is one of the guys, I don't think I've ever met anyone of his caliber. He's one of the greatest preachers. He was gifted in how we broke the word. Khona ofata ohlala nabo enkundleni ubezwe beshumayela, khona befundisi ohlala nabo enkundleni ubezwe beshumayela, and you realize ukuthi baphathisiwe labantu bakaNkulunkulu. And the acknowledgement ukuthi it's okay to acknowledge ukuthi someone else can be better, someone else can be greater, someone else can be more qualified than me. Enye into engibuka ibalekile is to learn to celebrate someone else's achievement. Learn to celebrate amandla kaNkulunkulu komunye umuntu. Leyo nto sithandwa sami isiza ekutheni singabi nomona. Isiza ekutheni singabi nomona ngamandla nangesibusiso uNkulunkulu asibekile komunye umuntu. Yabona nasemndenini asifani. Uboke wenze le exercise. Thatha isandla sakho, ebese ubuka iminwe ekuleso sandla. Thandwa zami, isandla ngeminwe, kodwa leyo minwe ayilingani, leyo minwe ayifani, kodwa lowo naye lowo munwe unomsebenzi wawo. Nathi kanjalo sinjalo empilweni, asifani, ukuphiwa kwethu akufani, amandla ethu awafani, izinto uNkulunkulu asiphathise zona asifani. Kunento engikholelwayo ngendlela eyisimanga enhlizweni yami. Ngiyakholelwa ukuthi umuntu nomuntu ufika emhlabeni ephethe izinto ezivela kuNkulunkulu, ambusise ngazo, azophila aphilise ngazo ezweni lasemhlabeni. Asithatheni uFather Mia, sithathe uFather Nkazimulo. Leza insizwa ziyangishayela indumiso, ziyangishayela indumiso ethi mayishawa kube khona izinto ejulile. Zo2 zishaya indumiso, but zo2 akuve zihlukile, nendumiso abayenza bobabili akuve ihlukile, nezinto engithi mangifaka usibanibani engifuna ukuzibona zenzeka ziphakama zihlukile, mangizofaka usibanibani zizohluka mangizopika nosibanibani. And yet indumiso ilele kubona. uNkulunkulu babekele enye inkonzo yendumiso engezudinga lutho kodwa ezohlala indumiso, and by the time abantu besuka
begoduka sebelaphekile. Thandwa zami, impilo injalo. Kunabantu abanjalo ezimpilweni zethu. Elinye iphuzu engifuna ukuya kulona. Learn to accept who you are. Funda ukuzamukela. Write it down for me. Learn to accept who you are. Funda ukuzamukela. Thandwa zami, akuve kubalulekile ukuzamukela. Akusiye wonke umuntu ozokwamukela. Akusiye wonke umuntu ozoqonda. Akusiye wonke umuntu ozokutotosa njengabantu bakini. Akusiye wonke umuntu ozofuna ukuhamba nawe aqonde ukuthi ungubani. But akuve kubalulekile ukufunda ukuzamukela. Ijulileke lena yokufunda ukuzamukela. The first principle is simple. Self-acceptance. Learn to accept who you are. Funda ukuzamukela. That is the first principle. Mangithi ke funda ukuzamukela. This is you. There is no anyone else. Oyoba wena. This is you. Thandwa zami, mu drive imoto. Uyazi ukuthi udinga a spare wheel. Mu drive imoto. Uyazi ukuthi ama-time eguga ungawashintsha. Mu nomuzi. Uyazi ukuthi amawindi mungasawathandi, icapha, ifurniture mungasakuthandi, nendlu even uqobo, you can change izinto kuzona. That principle we know. Let's come back to ourselves. Are there things engingashintsha ngempilo yami? Yes. I-principle lithi self-acceptance. Learn to accept yourself. Funda ukuzamukela. Kodwa sewukwenzile lokho. Zikhona nizinto engingazishintsha ezingenza impilo yami ibe ngcono. Impendulo ithi yebo zikhona. Indlela engibukeka ngayo, indlela engiphatha ngayo, indlela engirelate ngayo nabanye abantu, indlela engikhula ngayo, indlela engizikhulisa ngayo. Ziningi ezinye izinto engingazibalanga. Now, the second word is self-improvement. Ukuzikhulisa. uNkulunkulu ukubeke kulesi sigaba. Uyakholelwa ukuthi uzokhula. Self-improvement. Kubalekile ukukhula uma ungumuntu. Yabona khona into evama ukushiwo abantu abadala noma abantu abaqaphelayo. Hayi man, usibani bana akakhulile. Akakhulanga loyana. Buka izinto azenzayo. Buka indlela enza ngayo. Lona ukhombisa ukungakhuli ngokwengqondo. Lona ukhombisa ukungacabangi. So the first word is self-acceptance. Funda ukuzamukela. Kodwa the second important word is self-improvement. Khula. Kubalekile uma ungumuntu ukuba ukhule. Thandwa zami, akekho umuntu operfect. Akekho umuntu ongenawo amaphutha.
akekho umuntu ongazenzi izinto ezingasile. Ngiyamsaba mina umuntu ongawenza amaphutha, ngoba lowo muntu akakwazi ukukhula. Lowo muntu uhlezi evalelekile. Lowo muntu uhlezi evikeliwe. Kubalulekile ukukhula. Self improvement. Nanku-ke umbuzo obalulekile. Which aspect of my life needs improvement? Write that down for me. Which aspect or what aspect in my life needs improvement? Which aspect in my life needs improvement? Yini kumina engidinga ukukhula kuyona? Thandwa zami, akuvubalekile lo mbuzo ngoba angutshelwa omunye umuntu. Imina engiyibuza kona. Yini kumina edinga ukukhula? Yini kumina edinga ukukhula? Mhlambe indlela engikhuluma ngayo. Mhlambe indlela engenza ngayo izinto kubantwana bami. Mhlambe angikwazi ukukhuluma kahle. Yabona ezabazali kulula kuba frustrated. Kulula futhi ukushesha nokudinwa. Kulula futhi nokuba dismissive. Kodwa kwesinye isikhathi siyakhuluma singanaki. Siyakhuluma kanti kuyazwela. Siyakhuluma kanti akuhlalanga kahle. And leyo nto kumina akuve ibalekile. Ibaleke ngani na kumina leyo nto? Ngoba uma sengirealize ukuthi indlela engenza ngayo ayiyinhle. Indlela engikhuluma ngayo ayiyinhle. Indlela engizima ngayo ayiyinhle. Phela senginomthwalo wokuba ngishintshe. Kungenzeka ukuthi bengingaboni. Kungenzeka ukuthi bengingazi. Kungenzeka ukuthi benginganakile. Thandwa zami, empilweni kubukhuni kunzima, kuyathusa ukuthi noma usutsheliwe iqiniso kodwa usaqhubeka ngenkani. Noma sewazi kodwa usaqhubeka. Akuzona zonke izinto empilweni esizenzayo ngoba nakhu kumele sizenze ngaleyo ndlela. Ezinye izinto uzozenza ngendlela ehlukile ngoba nakuthanda labantu abasempilweni yakho. Angenza umzekeliso olula esiwaziyo sonke. Akusibo bonke abantu abathanda ukuvuka ekseni bayosebenza. Kwesinye isikhathi usuke ukhathele. Kwesinye isikhathi usuke ugula. Kwesinye isikhathi ngabe wenza ezinye izinto. Kodwa kufanele uvuke uyosebenza. Kufanele uvuke uyobheka, uzame into ezophilisa umndeni wakho. Kwesinye isikhathi kunezinto eziningi esizenzayo ngoba nginemphefumulo engimele ngiyondle. Nginebond engimele ngiyikhokhele. Nginama medical bills engimele ngiwakhokhele. Ingakho kumina kubalulekile ukuthi mhlawumbe ngokwami bengengikwenza. Kodwa ngoba lento engiyenzayo iyamlimaza usibanibani, I must consider. I must reconsider. I must review. And I must check
Thandwa zami, write this down for me. Being right all the time is not always right. Being right all the time is not always right. Being right all the time is not always the best thing. It's not always ideal. Being right all the time is not always ideal. Being right all the time is not always right. Khona abanye abantu who are so stuck ekutheni black and white, right and wrong. Baneyinhliziyo ezinhle. Kodwa when they apply the law, they go to the letter of the law and they miss the spirit of the law. Uthola ukuthi yonke into abayenzayo, it is right. Ayinacala, ayinaphutha. Kodwa uthola ukuthi abanamuntu. Because they want to be right all the time. Being right all the time is not always right. Khona abanye abantu abathi mina ngisoze ngatshelwa ingane. Mina ngisoze nje ngatshelwa ingane yini yona le, yazini yona lento. Well, ingane have a lot to teach us. The first thing nje ingane ezongifundisa yona is kindness. One of the most beautiful things about ingane, it's kindness. Uthando. Yabona ingane ungayishaya manje ikhale, and ingane izoza kuwena with those beautiful tiny hands, izodlala nawe isikhohliwe. Ingane, most of the children are the most loving things you'll ever meet. Most innocent things you will ever know. There's a lot esifundayo kubantwana. Abantwana are very loving. Abantwana are very welcoming. Abantwana are so kind. Abantwana bayaphana. Abantwana, ngihlezi ngithi mina, umuntu ongathandwa zingane khona into wrong ngespirit sakhe. Umuntu ongasondelwa zingane khona into wrong ngespirit sakhe. Ngiyawuthanda mina umuzi ochwaza abantwana. Ngiyawuthanda mina umuzi onomsindo weingane. Ngiyawuthanda mina umuzi oneingane phakathi kwawo. Because lowo muzi has life. Unempilo. Thandwa zami, I cannot always be right. Uyingozi umuntu who's lived nabantu where he's always been right. Uma sezofika azohlala nabanye abazomtshela ukuthi but you may be right there but you are not right here. Angenza umzekeliso. Khona umuntu oyi-breadwinner kubo, uyinkosana kubo, uyinkosazane kubo, uyena oshaya ama-decisions kubo. Nothing moves ngaphandle kwe-authority yakhe kubo. Ebese suka lowo muntu naleyo mentality anayo afuna ukuyi-applya kuthina emsebenzini. Ngeke kusebenze lokho. Why? Ngoba khona kini la. Ngoba asidependile kuwena la. Ngoba uyona i-breadwinner yethu la. Ngoba uyona inkosazane la. Awuyona inkosana la. La sizosebenza. We understand lento engisho sithando sami. Unga-apply into lapha la
ngoba kuhlukile. And so sometimes we carry this even nasemsebenzini. We carry this even nasemandleni. We carry this everywhere we go. And we want abantu, unfortunately, because we are habitual beings, sifuna abantu behave ngendlela ekubehave ngayo ngathi. Hayi mina mangifika ekhaya everybody stands. Mina mangifika ekhaya kuthiwa sekufika inkosazane kama. Mina mangifika ekhaya kuthiwa seyifikile iqanda likamalume. Mina mangifika ekhaya kuthiwa seyifikile inkosazane kamkhulu. Kini, not lana. And part of growing, part of improvement means I need to unlearn certain behaviors. Angikwazi ukuba nenkosana attitude emsebenzini ngoba sibaningi samakhosana, sibaningi zele amakhosana. Ila umuzwa khona omunye umuntu ethi angizuphathwa mina wena, phela angiholelwa wena, angondliwa wena, akhona kwakho lana. And then we say abantu bakuhlaza. Not always. Sometimes abantu basitshela amaqiniso esingakwazi nesingayimisele ukwamukela. Uthi uJesu mufike endaweni ehlela ngezansi. Khona igama lesiZulu engilithandayo, sukugcogcoma nendlu yonke. Yabona ithandwa zami, khona abantu mabefika endaweni bayathanda ukugqama. Kufanele kuzwakala ukuthi sekufike osibanibani manje. Kufanele kuzwakale, kubonakala ukuthi sekukhona thina manje. Athi mayifika endaweni kuhleli phansi, mhlawumbe sonke sihleli lana, athi ngeke ngihlale mina esihlalweni esinjena, ngeke ngihlale. Yabona nje makuhleli nje ama gents, uthola ukuthi mhlawumbe ihlalo seyiphelile, kuzodonswa amakesi, kuhlalwe phezu kwamakesi, or i-blocks, uhlale phezu kwe-blocks, or whatever. Athi mina ngeke ngihlale mina ey'ntweni ey'njena, hayi phela sekukhona mina lana, sekufanele kuyobhekwa. Yazi khona into ebuhlungu eyenzeka kweminye imizi. La ekhaya namhlanje besiphekelwe ukuthi besodle ukuthi, kodwa ngoba sekufika usibanibani sekufanele kuphume imali, not even ephaketheni lakhe, sekufanele kuphume imali eyothenga, eyobheka into ezodliwa ngoba usibanibani ngeke alale edle ukuthi ithandwa zami basibulala abazali bethu. Yabona uma ukuthi ekhaya ekini noma kwenu bekwenziwa njalo makufike wena, hayifanele wazi ukuthi basibulala abazali bethu. Ngoba uzofika kweminye imizi ngeke uyithole le treatment obuyithola ekhaya. Ngeke uyithole le treatment obuyithola kusaphila uma noma ugogo. And mungasayitholi leyo treatment, abanye bethu bayazonda. Abanye bethu baba depressed. Why? We phela mina ubaba wayengitreata njenge princess. You right. Ubaba usashona. We mina phela ngangiyiqanda likamkhulu. You right. Usashona. Hayi phela mina iboss yami le ndala sasizwana kabi nayo, yayingenzela ukuthi nokuthi, yayinama favors ukuthi nokuthi, yayingipha ukuthi nokuthi, iphi isiyahamba. Mawufika endaweni funda ukuzithoba. Khona igama engicela ukulisho. Mawufika endaweni abantu abangasheshi babone ubukuhlaza bakho. Mawufika endaweni, excuse me, abantu mabangaboni ikhanda lakho. Yazi ithandwa zami, khona inkonzo engiphilisayo yokwehlela ngezansi. Yazi kunento engiyithandayo,
yazi kodwa kumnandi ukuhlala nabantu. Uthola ukuthi mhlambe nifikile lana kuhleli nje amagenge abantu bayayiphuzela bayidlela inyama. And obviously mabekubiza nihleli nonke ndawonye nishaya amaqatha. Yazi in a very interesting way. I was afethu uzodla kanye nathi and uyadla nawe niyayidlela niyayiphuzela and nidla udlo khona nabo and there are no expectations. Kodwa futhi bu realize ukuthi hayi ngathi siyanda lana nale nyama iyaphela ukhipha imali thizeni uyangena ebush uyathenga or uyafaka whoever is buying uyafaka kulandwa enye into. Awubanga uthema ufika wathi wena hayi mina ngidli lento mina ngizothenga okwami mina udle okudliwa abantu. Wenze okwenziwa abantu and gradually wabapha nawe okuthandayo. Eyithandwa zami, inhlonipho leyo. Mufika empilweni yomuntu musa ukufuna ukumshintsha umuntu usafika usalunguze ngekhanda. Musukufuna umuntu ashintshe yonke into wena usalunguze ngekhanda. Ngena uhlale phansi. Yabona khona into ngesintu ebaluleke ngendlela eyisimanga. Muye emzini womuntu awuthi ungena emzini womuntu ume ukhulume lokho ukukhuluma uphuma uhambe. No. Uyangena uguqe noma bakunika into yokuhlala uhlale phansi ukhothama. Ubingelele ubuzwe impilo kuma uxoxa into ozengayo. That principle sayifundiswa sibancane. Why can't we apply the same principle empilweni manje? Why yabona ukudelela umuntu afana ngene officeini lakho akhuluma phuma hambe. Ukudelela umuntu afana ngene ku WhatsApp wakho akhuluma shaya list ende engakaphuma hambe. No. Ngena ubingelele uhlale phansi. Kuma sizwa uzothini. Mufika endaweni funda ukuzithoba. Uthi uJesu ngoba kuzofika abanye abangcono abazokwenza kangcono kunawe, abazoveza inhlonipho ehlukile kuneyakho, abazoveza uthando ohlukile kunolwakho, abazoveza inhlonipho ehlukile kuneyami. Ebese ngiyazonda ngithi osibani banave beyitshela ukuthi bangcono. Hayi ngoba nakho bengcono, umehluko bona bayahlonipha. Thana zami, ayikho into edlula inhlonipho. Yabona khona into engakhula ngayo ngisemncane, inkonzo yokwehlela ngezansi. Ayikho into ebaluleke njengaleyo nkonzo. Yabona munenkonzo yokwehlela ngezansi noma kuthiwa hlobo luni lomuntu obhekene nalo, you will always win. Ngoba mawukuthi unenkonzo yokwehlela ngezansi kodwa uhlobo lomuntu olwisana nawe luyizixhavu nje liyinto ehlezilwa, abantu bothi awukodwa bukani lesilwi, kodwa bukani lesisilima, kodwa ulwa kanjani nomuntu nje. Ngoba wena unenkonzo yokwehlela ngezansi. Mawunenkonzo yokwehlela ngezansi noma ngathiwa bakhulumani benzani, abantu bohlezi bethi bababaza ekwazi wakhuluma usibanibani, wazi walanda usibanibani, waze wangaqe. Wena unenkonzo eyodwa, inkonzo yokwehlela ngezansi. Ayikho into emnandi then uzwe kuthiwa ave nomoya ophansi usibanibani, ave nomoya ophansi usibanibani. Uyazi uma ekhuluma nawe ukhulume lapha, uyazi umuntu onomoya ophansi noma ediniwe ukhulumela phansi.
noma ungafuni ukumlalela uzomlalela ngobani ukhulumela phansi and uzogcina exoxelile lezi zinto ngoba ave enomoya ophansi. And ilonto asifundisa yona uNkulunkulu akade usesikhumbuza yona nje ehlela ngezansi. Ngeke ube isilima ehlela ngezansi. Wena nje funda ukwehlela. Hayi ngoba nakho ungakwazi ukuyikhulumela. Hayi ngoba nakho ungakwazi ukulwa. Hayi ngoba nakho ungakwazi ngobani? Ngoba ngihlonipha labantu engihamba nabo. Thandwa zami ijulile leyo nto. Yazi khona ezinye izinto empilweni ongazenzi, wawuzenza kuqala. Kodwa manje awuzenzi ngobani? Ngoba angikwazi, yazi angenza umzekeliso nje olula. Ngeke mangihamba nabafowethu, ngihamba nomndeni wami, ngihamba nabazali, ngihamba namakhehla, ngikhulume noma kanjani. Ngizothi mangihleli ngithi ngifuna ukudila nalo bese ngithi khona usibanibani la, angikwazi ukukhuluma nosibanibani. Ngenze nje umzekeliso. Yabona ma kunendodakazi yami la uThumbeza, noma kuthiwa ngifuna ukuthini kulo, ngiyangithule ngithi hayi okay, hayi khona uThumbeza ngifuni, angizwe ngithi wangifuna ngibone ngithi ngenza kanje. Ngihlonipha le yangane yami, ngihlonipha lo yama wami, ngihlonipha lesa sikhundla, ngihlonipha labantu engihamba nabo. Ingakho ngithatha inkonzo yokwehlela ngezansi. Yabona thina sakhula sezwe igama elilodwa lahlala kuthina. Ungayenzi leyo nto. Ungakwenzi ukuthi. Asibuzanga ukuthi ngobani. Makuye kwathiwa nje ungayenzi leyo nto. Uyathoba. Ngobani? Osekhulumile wazi kangcono kunami. Osekhulumile uhlakaniphile kunami. Osekhulumile mudala kunami. Ngenze ukuthi akamdala ngeminyaka, kodwa mdala ngenkonzo ayona kumina. Bese kuba khona izwi alishoyo umntaka Maria elingithintayo. Lithi uma wehlele ngezansi uzofika onimemile akuphakamise akukhuphulele endaweni engenhla. Thandwa zami, usazoniphakamisa uNkulunkulu. Usazonisula izinyembezi. Usazowa cethethelela amacala ethu. Thandwa zami, uNkulunkulu usazozikhokha izikweletu. Ngike ngathi izolo usazobukisa ngawe uNkulunkulu. Uyabona uNkulunkulu kunezinto ezinhle asazokwenzela zona. Yabona uNkulunkulu usazokwenza izinto kuze kube ngathi kwangathi imina ngedwa nje ophila emseni kaNkulunkulu. Kwangathi imina ngedwa nje onakwe uNkulunkulu. Kwangathi izinto ezinhle zenzeka kumina ngedwa nje la ekhaya. Usazokuphakamisa uNkulunkulu. Uthi obhala kahle encwadini kaJakobe chapter 5. Uthi ithobeni esandleni somusa sikaNkulunkulu khona iyakuniphakamisa ngesikhathi esifaneleyo. Zithobeni esandleni somusa sikaNkulunkulu. Yikhona iyakuniphakamisa ngesikhathi esifaneleyo. Write it down for me. Zithobeni esandleni somusa sikaNkulunkulu.
ikhona iyakuniphakamisa ngesikhathi esifaneleyo. Thandwa zami, zonke lezi nyembezi usazosula uNkulunkulu. Lama sleepless nights uNkulunkulu usazokubuyisela. Uthi obhala kahle, bheka ngiyakubuyisela konke okudliwe isikhonyana. Thandwa zami, uNkulunkulu akawadli amandla omuntu. Thandwa zami, ngiyacela, bhala this, write this down. uNkulunkulu akawadli amandla omuntu. uNkulunkulu bafethu, ngiyabheja mina ngoNkulunkulu wami. Ngiyagaranta mina ngoNkulunkulu wami. Ngifuna izinto noma sezinjani kuwena, noma usubone ngathi akusenzeki, kodwa ngiyafuna ubuyele kule nkonzo ethi kodwa uNkulunkulu akawadli amandla omuntu. uNkulunkulu akanjalo. uNkulunkulu akawadli amandla omuntu. Ngiyafuna ukwazi lokho. Noma kuthiwa kunjani, uNkulunkulu usazokubusisa ngendlela eyisimanga. Mina ithandwa zami angikhulumi ngenganekwane. Singofakazi balezi ndaba. Simbonile ezenza. uNkulunkulu akawadli amandla omuntu. uNkulunkulu usazobukisa ngawe. uNkulunkulu usazokwenzela umusa. uNkulunkulu usazokusula inyembezi. uNkulunkulu usazokunika izinto. uNkulunkulu usazokuphakamisa. Ingakho kuDavide ethi ngendlala itafula phambi kwezitha zakho. Yabona khona abantu abangeke bafe uNkulunkulu engakaphakamisi. Khona abantu abangeke bafe, ngeke bashone uNkulunkulu engakaphakamisi. Wayithini kanti uSimeon in Luke chapter 2 methi, at last, all powerful Master, you give leave to your servant to go in peace, for my eyes have seen your salvation. Uyabona, eningini labantu abazokuhlukumeza nabakuhlukumezile ngeke bashone bengakayiboni inkazimulo kaNkulunkulu ipheleliswa kuwena. Ngizokwenzela umzekeliso. Yabona thina sikhula khona eminye imizi eyayaziwa ukuthi lapha nikabani, laphi kabani, laphi kabani. Khona kuleyo mizi abanye kuleyo mizi ababeyitshela bephakeme bengambaza abanye abantu. Worst of all, mawuvele emzinyana nje ongelutho, bengabaza abanye abantu, bengabazisa abanye abantu, bebathuka abanye abantu, bebabukela phansi abanye abantu. Baphi manje laba ababebukelwa phansi, laba ababethukwa, laba ababaziwa ngokuthi bayahlupheka? Ibona abadla izambane likaPondwe namhlanje. Iy'ngane zakuloya muzi azilutho, ziyimpuphu. Thandwa zami, ngifuna ukuthi uNkulunkulu usazokuphakamisa. Ungalilahle ithemba, futhi ungaphumi ensimini uNkulunkulu engakakuphakamisi. Mulinde uNkulunkulu uzokuphakamisa.
uNkulunkulu uzokusula inyembezi. Mina ithandwa zami ngiphila ngobufakazi. Yazi khona inyembezi uNkulunkulu akusula zona ngabantu bakho. Thola ukuthi wena awunalutho. Wena waziwa njengento engelutho. Kodwa uNkulunkulu akunike olunye uhlobo lwabantwana. Mhlawumbe futhi bangabi baningi. Abe 1 or 2. Owakunikeze nje amantombazane wodwa, akunikeze nje abafana bodwa, kodwa uthando olutholayo uthola ukuthi iminyaka yakho yonke nenyembezi zakho zonke uNkulunkulu uzisula ngabantu bakho. Uthola ukuthi abantu bakho ayikho into abangakwazi ukwenzela yona. Uthola ukuthi abantu bakho ayikho into enhle abangakufuneli yona. Kuze kube wena uthi hayi bantu abami sengi-right manje, bathi no khuleka ma, bathi no khuleka bhuti, hayi khuleka sisi. Athi as long as yazi khona abanye abantu abaneqiniso. Athi mina ukube wayengekho uSibanibani ngaba ngikho la ngikhona. Athi ngenze isithembiso ukuthi as long as ngiphila uSibanibani akasoze ahlupheka. Ethandwa zami mina ngazi izalukwazi engondliwa abantwana bazo, ngazi amakhehla angondliwa abantwana babo, bondliwa abantu ababakhulisa emgaqweni. Athi mina ukuba ugogo uSibanibani wayengekho, athi mina lo yagogo ngangifika ngihlale kwakhe angikhanyisele ikhandlela ngifunde. Mina lo yagogo ngangifika ngihlale kwakhe anginike ukudla, wayepheka nje inkobe wayenza ukuthi, kodwa wayeqinisekisa ukuthi every time angize kwakhe ngizodla okukhona. Mina euniversity ngangenayo imali yokuthi ngihambe ngo-register, kodwa lo yamama wangirejistela. Namhlanje labo bantu, namhlanje, not bonke kodwa abanye babo baphila ngaloya mntwana. Loya mntwana is doing so well. Loya mntwana is doing so great. Bayahambisa nje cross. Hayibo right gogo. Hayibo mntanami phela sekwalo. Athi gogo kube wawungekho. Wakhokha imali yokuregister nje kuphela. NSFAS waqhubeka nakho konke. Wathi ukube wawunge khona lenkonzo engithi mina namhlanje usazokuphakamisa uNkulunkulu. Usazokwenzela umusa uNkulunkulu. Usazozibonakalisa uNkulunkulu enza izinto ezibabazekayo empilweni yakho. Izwi lami lokugcina eliphuma namhlanje lisimple. Uthi uJesu, whatever you do, kwenze from inhliziyo. Why? Khona ungeke uphatheke kabuhlungu. Whatever you do, do it from the heart. Yonke into oyenzayo ayisuka uthandweni. Awuyenzi ngoba ugcina icala. Awuyenzi ngoba unesibopho. Uyenza ngoba uthanda. And because uyenza ngoba uthanda, ngeke uzonde. Because uyenza ngoba uthanda, ngeke ube bitter. Ngoba ngiyenze ngoba ngithanda. Ngigama likaYise benendodana nomoya ocwebileyo. Amen.